to another episode of African Echo, where we're echoing the African stories. My name is Portia Mbambo. Let me tell you briefly. Ngumbambambo ozalwa nguMaNtuli. Intokazi nje thandela inyama amabhele niyawazi amazimzimi. But on today's episode we are in the Heritage Month South Africa, and we are celebrating different cultures, different heritages, and also we're just looking into what makes us to be Africans. And today I have another wonderful and a fabulous guest with me in the studio. He doesn't need much introduction, but I'll introduce him. Mr. Andile Xaba, muwazi eThekwini enkabeni yeTheku umuthi ukudlula kancane ko Glenwood. Ubenengadi unengadi enkulu lapha enazo zonke ibiliboco ongayicabanga, be it or beetroot, ngiyababona ospinach and so forth. Sixoxa naye namhlanje sikhuluma indaba enkulu, indaba yokutshala, indaba ye-farming, and also just to emphasize on that, farming is not about just planting, but it's about culture. It's also about sustaining our African continent. I'm going to welcome Mr. Xaba. Ngisisawubona Mr. Xaba. Ninjani mambambo? Siyaphila photweni njani? Hayi nathi sibonga phezulu, sikhona sila sijabulile. Kuyintokozo ukuba nawe namhlanje. Ngiyazibongela nakimi futhi. Mr. Xaba, ngikhuluma ngokuthi ngizalwa umabani because inyanga siphuma inyanga yabantu besifazane. Sikwinyanga manje yamagugu ethu esizwe. Mr. Xaba ubani? Uzalwa umabani? Ayike. Andile Xaba uzalwa uMambonambi. Eshowe. Okay. uMambonambi umama ongizalayo ongizala ngengedwa kuyena. Oh, uzinyobulala. Nje. Umami ube uthisha. Nobaba wami futhi. Oh, okay. Baba uXaba ke yena akasekho emhlabeni usashiya 1997. Kusho ukuthi ngikhule nje ngumfana kama okhulile futhi kodwa ekhulela emndenini yomkhulu ye-extended family. So ukushona kababa kwaMeli akubanga naleyo 40 omalume bebekhona bebaningi, abazali bebekhona bebaningi. So ngikhule vele uthola ukuthi ekhaya uma umuntu okhule ekhaya okulinywa kakhulu kulo nobaba futhi. So kwamkhulu wami khona eshowe lapho bekulinywa bekufuywa. Ngakhula ngafunda ezikoleni zangakhona, ngafunda koMpangeni, ngafunda koGingindlovu. Ngase ngifika la eThekwini ngabo 1995 96. Saqhubeka futhi ekhaya nje into yethu ukuthi siyathanda ukuthi kube khona into esitshala egcekeni. Okay. Kudliwe nje. From time to time kube khona nje lezo zinto ezespecial esithanda ukuthi sizenzele thina zona. So umuntu ke wakhula ke with that, and through ekwenzeni into eziningi nanokuthola esekhulile wathola kubalekile ukwazi ukudla ukuthi ukudla kwakho kuqhamukaphi. Uyakhula uyathola nanokuthi hawo yazi lokudla esitshela ukuthi ku right kuqhamuke ezitolo ngoba kubhekiwe kwacheckwa ngeke basidayisele izinto engeke zisiphathe kambi emzimbeni nasempilweni. Hayikona kudla right, but uyakhula uyabona kahle kahle ukudla oku right ukudla oyikhulisela wena okwazi ukuthi ukukhulise ngani, ongakufakanga ama chemicals, whether ukukhuthaza or ukubulala inambuzane etc etc. Kanti ngizokukhula ekuhambeni kwami ngibe self employed early. Okay. Empilweni. So ngayithola ngumuntu ohamba esungula ama-business. Ngaze ngafika ebusinessini lokwenza land clearance ne-tree felling. Then ngase ngiba worried ukuthi sometimes endaweni engiyisebenzayo kunesimo sokuthi le ndawo esizoyiclearisha
iphosa i-risk nge-crime ngesikhathi se-winter because he is caught in it. Ngafikelwa i-idea ukuthi why le ndawo zingaconvertwa ziba ama-community gardens ukuze zizokwazi ukuthi isize abantu abantulayo zikwazi nokuthi zisethe some sort of economic activity yenzakalayo where there's a buying and selling situation. Ilapho-ke ngakwazi ukuthi ngifike khona-ke nami sengiyibona-ke senginensimu phakathi kwedolobha lethu. Ngihlala khona nje. Uyacabanga ukuthi angeze ngicabanga ukubona insimu eThekwini phakathi eMsanje. Well, kanti sekuyiyona into esizojwayeleka going forward because kwi-agroecology lento esiyenzayo si advocate kakhulu ukuthi ukudla kube localized esikudlayo. So whether it's an urban or rural setting, it's best ukuthi most of ukudla esikudlayo kube locally sourced. That way we control or are aware of how it's grown and how it's stored and how it's delivered to us at least. So that's the space I'm in. Wavele wayichaza wanaba Mr. Xaba, but I wanted to bring in the element yokuba umZulu together with the imfundiso, you know, ukuthi imfundiso ezikwakhile ukuthi uzuthi no I'm taking up the space as environment ngimove naso ngoba njengamanje mina nawe sihlangane la khona uthi no mina ngila engikhona ngiku agriculture la ngikhona. Yes. Well, njoba ngichazile ukuthi umuntu uzithole from doing timber in the Eastern Cape for some time. I ran a operation of supplier timber to Esapicycle. I learned the type of timber I was harvesting and transporting is actually an alien invasive blue gum tree, eucalyptus. The biggest eucalyptus tree can throw 100 liters of water, underground water, per day. So that means it's a type of tree that kills the environment. It makes the earth more barren. And so I started to have this consciousness, Yoguti, actually looking after nature means a lot more than just ukuthi ingodo lezi zinemali zisetshenzwa all year round. So I then learned lapho ukufunda ukuthi okay asizame ukupreserve as much indigenous plants, whether it's food or whether it's trees, because trees actually help us as windbreakers as well. Umagne pepper. So kuhle ukutshala lezi ezomsinsi wala eAfrica more than lezi zangaphandle. Ngafika kanjalo ke ekutshaleni nokudla ke ngayithola ngihamba ama programs nama workshops angifundisa nge-agroecology eCape Town. Ngazi kabanzi nge-agroecology nokuthi ihlanganisa i-indigenous knowledge ne-science nama-lived experiences ethu sabantu. So it made all the sense. Look, ungithi uyabona njengoba ngenzo le clearance sineyinkinga uthola ukuthi ama-public spaces ethu sekwama-illegal dumping sites. Sekwenzeka izinto ezubulelesi kuona kwenzeka zonke nje lezi zinto ezenza ukuthi i-community ingabi safe kuzona. It's better ukuba nento ezosiza abantu ngokudla, esiza abantu ngokuba safe. Uyabona nje ibaniki health ilwa neyinkinga eziningi esinazo indaba ukuthi sikwazi ukuletha ukudla ok-affordable ok-nutritious food, because isikhathi esiningi affordability ne-quality akuhambelani. Kugejiswa yini izinto ziyabrandwa
ugejiswa yini izinto esiyidlayo zilandwa out of province, sometimes even overseas. Lezo zinto zinani zinama-cost transportation logistics until they get to you. Leyo nto idlayo mhlawumbe udla 1 month old but lokhu preserve along the food chain izifike kuwe. So what is so bad about lokhu producer la vicinity locally actually everything. Lento ingivusela into yokubuza indaba yokuthi esintwini kunento ethi umhlabathi wethu uyasazi uyakhuluma nayo usebenze. Mhlambe leyo concept enjalo Mr. Xaba, what does it mean to you? Well, kumina njengomtshali ngizobona mhlambe ngesithelo sami off color ngisiyelo ngizobona ngendlela inhlabathi yami edry ngayo, ngizobona ngendlela mhlambe osekungasekho inhlabathi enhle phezulu but sekusele inhlabathi eqinile ukuthi hayi kukhona okushodayo, whether kushoda ukuthi le ndawo ifakisiswe amanzi ichelelwe, whether ishoda ngokuthi kufakwe i-compost. Sisebenzisa kakhulu i-compost. I-compost yakhiwa ngento eziningi ezinatural. Kuyaba ubulongwe, kuyaba ngisho nobe inkukhu uyabomisa, kuyaba amagxolo ezihlahla mina ngisebenzisa wona ke kakhulu. Bona ogumtree laba nani ngithatha khona ngiqume kuyi-process ekhona, ngifaka amanzi from time to time, ngikutshele mhlambe nama-foodstuffs amanye amadala or whatever i-reject ebikade ivuniwe la siyijikele lapha kwenzeke le process. So into ekuthenini umuntu ukhule nabantu abadala abakhuluma ngamagama athi uboshiya imbewu. Uma kuthiwa uboshiya imbewu kusho ukuthi ungadli konke uqede namhlanje. Nalawo sokufike khona uthi uzoshaqa konke ubuyicabanga ukuthi kunekusasa. Yebo leyo nto leyo. Kunjalo ke nje. Kunjalo nje. I-agriculture ezolimo ezweni sethu noma la ezweni lethu lase South Africa ibhekene nezinkinga, inama challenges. Indawo ukuthola indawo nje kuyinkinga Mr. Xaba. Indaba yamanzi inkinga kakhulu. Now how do you navigate kulezi zinto zonke ezenzakalayo ukuthi ukwazi ukuqhubekela phambili? Well, I think umuntu noma ikuphi la okhona ekuhlaleni local leadership, whether rural or urban. Ngike ngachaza ngathi mina space engisebenza kuso besinale inkinga engibalile ngaphambilini. So into njengaleyo uhamba ubonisane ne-local authority yakho or at the level of i-councillor, at the level of ama-office njengoba la sisedrobheni kunama-office kamasipala are relevant abhekelene nalezo ndawo. So njengoba ngisho ukuthi khuluma ne-councillor, from i-councillor lizokupointa kwi-direction. Uphinde futhi nawe ube umuntu proactive, ungathi ngoba sengikhulume ne-councillor sengilindile. Hamba ucinga abantu, find it your work ukuthi uthole ukuthi leyo ndawo ibelonga kubani and can you approach them, how do you approach them for lento enjengaleyo. I think iqala lapho nje lento so that uzoba ne-blessing ukwazi nokusizakala, because uthi umuntu thola ukusebenzisana nalama office kahulumeni or Department of Agriculture kuyabuyela emuva ukuthi ubani ikhansela lakho ini kuyahamba qhamuke imemezelo zokuthi kuzophuma uxhaso. Uyadinga ukuthi ube nezincwadi
ze-local authority yakho ukuthi zikulekelele kulokho. So akukuhle ukusebenza uyisilo, so to speak, consulta, involve as many people as you can ukuthi uhambe nabo kule journey. Lufuna usizo noxhaso kosomabhizinisi abakhelene nendawo, ngoba phela isikhathi esiningi angithi sisuke sibheka ukuthi sithuthukisa indawo ngalento esiyenzayo, siyishintsha from siyiguqula kulesimo esingabukeki esinganambithiseke isona ukuthi kube yilesi esihle sibukekayo. Ngiphendule kahle? Uzwakala kahle kakhulu wena. Yabonga. Yazi Mr. njengoba ukhuluma kanje ngicabanga ngikhumbula ikhathi eziningi umula isifundazwe. Isifundazwe sethu sihle. Sikuhlaza. Mubheka ku comparison nezinye. Comparison in season or off season sihle sikuhlaza, and with that kumina kungitshela ukuthi isifundazwe esinesbusiso but also sile happy because khona ama programs akaba khona one home one garden. Ubuyibona Mr. Xaba, ngikhumbula emva kwe COVID nange COVID-19 abantu abaningi bebetshala ubona ku active, but njengamanje ubona engase sigoqa izandla kuhambe konakalaphi. I think umukhuluma nge-one home one garden, ibalulekile ukuthi umuntu ofisa ukuyipractice abe nentshiseleko yayo beyond ukuthi ulinde ukuthi uhulumeni uzofika nani yokuthi enze lo one home one garden, because one home one garden could be ithaya elilodwa le truck uyitshalele leso spinach sakho or ufaka amathaya depending on the space you have, meaning imbewu into ebalulekile ukuyithola. Imbewu iyatholakala esitolo ngalo 30 rand noma yini, so iqala kuwena leyo nto, and then uhulumeni uba eseba umhlangabezi. Isikhathi esiningi ma project anjengalawo wethu uhulumeni uba umhlangabezi to take this further, but udriver wayo wena. So ngingayibeka kanjalo le. So ilele othandweni nentshisekelo, ngoba phela ikho konke lokho kuzokwenza ukuthi usondelane neminyango enosizo kahulumeni, whether umasipala, whether u-Department of Agriculture provincially, even the national, because phela uzohamba nabo becathulisa uzoyofinyelela le. Mr. Xaba, ngifuna kwi-second session esongena kuyona sikhulume ngodaba le-hydroponic. I'm very interested in that one ukuthi usufike kanjani ko-hydro. Kodwa-ke asithi kumlaleli siyabuya madozana. We'll be back with more on the next segment. I'm still with Mr. Xaba. He is an amazing and fabulous. He does agriculture. He farms and is in many other businesses that we are going to talk about on the next session. Stay tuned. We'll be back with more.